Sanibonani, uGogma Mlambo obuye eMelo oze nalama group aqhamuka ko Standard Tony, Amasford, Mbalenhle, Leslie, Devon, ngathi ababaleki bonke labantu. Okay. Belfast, Makhazeni, iyeza isendleleni, Middleburg, Henrina, hamba nomama Anna, nomama wase Leslie. Umcimbi esize ngawo size emcimbini obukhosi bayenza i-Heritage Day. Namhlanje kubalekile ukuthi size nezintombi ngoba umcimbi wamakhosi uhambisana nezintombi kakhulukazi. Sijabulile namuhla sibuya emcimbini omkhulu wezintombi kwaNongoma. Sengiyabonga. Ngiyalilizela mina uSecretary wesandla eMpumalanga eMelo. Njengamanje sila emzinoni eBhetali sizogiya celebrate i-Heritage Day namakhosi nezintombi. Sithi siyabonga kakhulu njengoba sibuya emhlangeni kule viki ephelile. Namhlanje siya invite siza la eBhetali sizohlangana namakhosi. Siyabonga kakhulu. Ngiyathemba ukuthi izinto seyintombi lezi siphethe njengoba siphethe intombi zizophumelela nabaphathi bonke babone bakhona ukuthi basilekelele kulabantwana esihamba nawo. Siyabonga kunawo amagama amaningi. Oh.